Ayibenhle kwamangcela. Sizovula ngehlabelo 57 inkosi kusokuphama kwebandla. Sifuna indlela Ekhaya Sifuna Indlela
Asibonge. Amen. Leli bandla liyakhula kakhulu. Yonke indawo liyakhula futhi lisazokhula kakhulu. Njengomholi waleli bandla angifisi ukuthi ukukhula kwalo bese kungijabulisa. Ngoba sengeke ngabona ukuthi ibandla likhule libe likhulu. Kodwa uma usuthi uyabalandela laba bantu abangamakholwa uthole ukuthi abayazi lento abayilandelayo. Abazi lutho nje. Babone nje ukuningi kwabantu noma bakhange into ethize base bekholwa. Kodwa bengayazi i-gist of the matter. Ngakho ke ngiyabona ukuthi kufanele ukuthi now and again ngichaze ngalokho kukhona okwenza ukuthi umuntu uma ngabe ekholwa la eqonde ukuthi lokhu kukholwa kumi kanjani. Kwakukhona la ekhaya mhla kufika ingilosi yafika yathi ngithunywe nguShembe ubaba ilanga kuwe uthi makhele indlu kaJehova. Indlu kaJehova ke ibandla. Uthi uthe ubaba ilanga kuleli bandla uyofundisa abantu ngoJehova. Ufundise abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Kodwa lokhu ukufundisa kwakhe abantu ukuthathele ezimfundisweni zomprofeti efundisa amaNazaretha. Leyo nto ke ngesingisi iyaye ithiwa i-mandate. That is my mandate.
ngakho ke abantu bengamangali uma ngabe ngaso sonke isikhathi ngikhuluma ngoJehova ngoba ingilosi yafike yathi kuthiwa angifundise abantu ngoJehova ngifundise abantu ngomthetho kaJehova kodwa lokho ngikwenze ngikuthathele emfundisweni zomprofeti efundisa amaNazaretha lokho kuchaza ukuthi ningamangali uma ngabe ngaso sonke isikhathi ngirefera kubaba mkhulu ngoba that is my mandate ukuthi lokhu ukufundisa kwami ngoJehova ngikuthathele ezimfundisweni zikamprofeti efundisa amaNazaretha ngabuza engilosini ukuthi njengoba ngasiyena kwaShembe ngizolihola kanjani leli bandla yathi ingilosi ubaba ilanga kashongo ukuthi hola ibandla lakwaShembe kodwa uthe hola ibandla likaJehova ngamanye amazwi ke leli bandla much as ngiwumuntu oqhamuke ebandleni lamaNazaretha esikhathini esiningi abezothiwa abaShembe kodwa leli bandla alikho ngaphansi kwamabandla abaShembe ngoba wona ngisawazi ukuthi ngaphansi kwamuphi uNkulunkulu kodwa leli bandla li directly accountable to God Jehovah. Amen. Directly. Ngamanye amazwi lisuka lapha libheke phezulu. Amen. Ngoba yonke into uthena ubaba ilanga ngakhela ibandla likaJehova. So leli bandla is accountable to uJehova. Ekseni ngike ngezwa umholi wasePhalameni eshumayela angizokukhuluma kwami okushilo kodwa in short ubethi amaNazaretha kufanele ukuthi ehlabele amadlozi anganoma nemzwile. Amen. Angizange ke ngaba nenkinga lokho ngoba vele ngiyazi ukuthi umholi wasePhalameni namaNazaretha asePhalameni ayawakhonza amadlozi kodwa ngithema ngithi ngifunda iFacebook ngase ngithola umuntu wasebuhleni uthi lo muntu wasebuhleni thina basebuhleni nabasePhalameni inkolo yethu iyafana kwehluke nje abaholi ngoba sehlukene ngabaholi kodwa inkolo yethu iyafana wayesethi ke uma eqhubeka lo muntu wasebuhleni uthi hayi lokhu kuhema kwebandla lase-NCG ilapho ke engena khona engifuna ukuyicorrecta leyo lokhu ukuthi ukungawakhonzi amadlozi kuwukwehema kwebandla lase-NCG njengoba sengichazile ukuthi singawakhonza amadlozi akusiyona into eyafika nengilosi kodwa kuyimfundiso kaBaba mkhulu. Amen. Ngakho ke uma sihema usho ukuthi noBaba mkhulu uyahema. NoBaba mkhulu ngenkathi ethi singawakhonza amadlozi kwangasiyona into esuka kuye kodwa yayisuka kuNkulunkulu uJehova umdali wezulu nomhlaba. Okusho ukuthi ke uma thina sihema noBaba mkhulu ehema noJehova uyahema.
ngoba mhla ubabamkhulu ekhuluma lento ngo1927 efundisa amaNazaretha wathi niyakwazi ukushiwo uNkulunkulu emthethweni wayizolo ukuthi kuthiwe singawakhonzi amadlozi. Wakubeka kanjalo babamkhulu bathi ngokomthetho kaNkulunkulu kuthiwe singawakhonzi amadlozi. So lokho kuchaza ukuthi nobabamkhulu wayengakususi kuye ukuthi asingawakhonzi amadlozi, kodwa wachaza ukuthi ukususa emfundisweni zikaNkulunkulu, ukususa emthethweni kaNkulunkulu. Ngijwayele ukukhuluma lokhu, angikholwa ukuthi khona umuntu oyinazaretha ongakwazi njengamanje ukuthi kwaze kwasukuma onkwanyana nomvuleko bathi nceke yenkosi usho ukuthi asekubahlabela okhokho bethu noma ubabamkhulu bethu na. Wathi ubabamkhulu yebo ngeke nisabahlabela ngoba nina ngeke nisenza njengalaba abangamazi uThixo. Wayesethi ubabamkhulu okwenu uma nikhumbule abantu abangasekho abazali benu nobenzela umnikelo elateni emzini wasephakameni. Amen. That is the quotation. Ngikhuluma amazwi obaba kababamkhulu. And therefore ngiyafisa ukuthi amaNazaretha ekwazi lokho onke nabantu basemhlabeni bekwazi lokho bonke ukuthi uma sihema ngokungawakhonzi amadlozi, uma sihema ngokungawahlabeli amadlozi, nobabamkhulu wayehema ngo1927 ngenkathi etshela amaNazaretha ukuthi angawahlabeli amadlozi. NoNkulunkulu uyahema eBhayibhelini uma ethi abantu bengawahlabeli amadlozi, abantu abangahemi, abantu basephakameni nabantu basebuhleni. Because that person was saying that, and of course he was correct ekuthenini abantu basebuhleni nabantu basephakameni bayawahlabela amadlozi ngoba iNCG iyahema, ubabamkhulu uyahema, uNkulunkulu uyahema. Manje ke ngiyafisa ukuthi nalaba bantu abaningi abangena kuleli bandla belazi ukuthi leli bandla much as ngiphuma ebuhleni, but as it is now I've got nothing to do with amaNazaretha akwashembe because ngakhishwa kumaNazaretha akwashembe kwathiwa I'm directly accountable kuJehova. NamaKristu ayo akakwazi lokho ukuthi I'm now accountable kuJehova, and njengoba ngi-accountable kuJehova angizange ngaphendulwa umprofeti noma umuntu othize noma ngafikelwa ugqozi. Kwafika ingilosi yaguqa phambi kwami nginananga umkhokheli, ngangifake isudu sengiya emsebenzini. Mhla ingilosi ifika ekseni mhla ka4 kuJanuwari ngo2010, ngomhla ka3 ngangikade ngisebuhleni emhlanganweni wabagcotshwa silungiselela ukuya entabeni yasenhlangakazi. So lento yayiqhamuka nengilosi, it shocked me, kodwa ke yenzeka kanjalo. Ngakho ke ufanele bonke abantu abakholwa lapha bazi ukuthi abakholwi khona ebandleni lamaNazaretha
abakholelwa ukukhona ebandleni lakwaShembe kodwa bakholwa ebandleni likaJehova. Amen. Bakholwa ebandleni likamenzi wezulu nomhlaba. Amen. Ngifisa ukufunda incwadi ka-Amos 8 verse 11 to 14. Niyabona ke ziyeza izinsuku lapho ngiyakuthumela indlala ezweni. Hayi indlala yesinkwa. Hayi eyokomela amanzi. Kodwa indlala yokuzwa amazwi kaJehova. Abantu bayawudiyazela kusuka olwandle kuya elwandle. Behla benyuka kusukela enyakatho kuya empumalanga. Bazulazule befuna izwi kaJehova. Kodwa abaye kulifumana. Ngalolo suku izintombi ezinhle nezinsizwa ziyakuquleka ngenxa yokoma. Labo abafunga icala laseSamaria bathi ngokuphila koNkulunkulu bakho Dani nokuthi ngokuphila kwendlela eBerisheba bayakuwa bangaphinde bavuke. Amen. Kujwayelekile ukuthi uma ngishumayela njengoba ngishumayela yisabatha manje ngikwazi isabatha bese kuba khona amaNazaretha angenayo engithuke noma esho lokho nalokho ngingaze ngaqonda ukuthi ngoba yisabatha abakho ngani emathempelini abo. Kodwa lesi senzo singikhumbuza lesi saga esithi grapes are sour. Isaga esithi grapes are sour kwenzeka kanje. Impisi yafica amagrebhisi evuthiwe. Yazama ukugxuma iwathole kodwa ihluleka. Yazama kaningi ithi zama ukuwathola ihluleka. Ithema isibona ukuthi ayiwatholi yesivele ihamba ithi soka lapha vele nina ngesawa. So kwase kuvela isaga ke sesingisi ukuthi grapes are sour. Kodwa sona sesukela kuyimpisi. Impisi eyagcina isithuka ama-grapes ingazange awadla. Kodwa esithi hayi suka uyasawa. Ngiyela ngoba usawa. Ngicabanga ukuthi ke nalabo bantu kukhona inkinga abanayo eyenza ukuthi besuke emathempelini abo bese bezosithuka la. Ngake ngashayelwa ngenye insizwa ngesikhathi seSabatha. Ngithi mina awuye ngani esontweni. Kwakumhlangano. Ithi ke lensizwa ayimfundisi. Uma ngithi ngisesontweni ngike ngize ngiyibuza ukuthi bengizokwenzana. Ngoba ngize ngibuyele emuva ngilambile. Ngazange ngalithola izwi likaNkulunkulu. Ithi bese ngiyibuza ukuthi bengabe mhlawumbe ngizobuka ubuningi babantu. Ingani nasebholeni abantu baningi. Mina bengizofuna izwi likaNkulunkulu. Manje alikho izwi likaNkulunkulu. Uthi ke lo muntu silambile mfundisi. Alikho izwi likaNkulunkulu. Uthi ke angisayi mina esontweni. Ngoba alikho izwi likaNkulunkulu. Lona ke yena wakhuluma iqiniso ukuthi alikho izwi likaNkulunkulu. Kodwa laba babithi mabebona ukuthi izwi likaNkulunkulu lapha abakhona likho bese beza lapha bezosithuka. Benze ukuthi abantu bengakwazi ukuthi belithole leli zwi likaNkulunkulu bese belokhu bephendulana nabo.
Kule ncwadi engiyifundile uNkulunkulu ukhuluma isimangalise ngomprofeti Amos. Uthi kuza isikhathi sendlala. Kodwa le ndlala akusiyona indlala yesinkwa. Akusiyona indlala yokudla. Kodwa indlala yezwi likaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu usukela elwandle kuya elwandle. Usukela eningizimu kuya enyakatho. Izwi likaNkulunkulu abantu bayalithole. Uthi ke kuyolamba intombi ezinhle. Kulambe nezinsizwa ezinhle. Zilambele izwi likaNkulunkulu. But uma ngabe uqala uyifunda le ndaba uzothola ukuthi phakathi ukhona isakazini. Uma kuyisakazini ngoba uNkulunkulu uthi izintombi ezinhle nezinsizwa ezinhle ziyolamba zilambele izwi likaNkulunkulu. Uthi ziyakuqhuleka ngenxa yokoma zomele izwi likaNkulunkulu. Umbuzo uthi intombi ezinhle zingaqhulekiswa ukufuna izwi likaNkulunkulu. Umbuzo uthi insizwa zingaqhulekiswa ukuthi zifuna izwi likaNkulunkulu. Kodwa lokhu ukuthi izintombi ezinhle ziyaqhuleka nezinsizwa ziyaqhuleka uchaza uNkulunkulu ukuthi izintombi nezinsizwa zobe zingasenendaba nezwi likaNkulunkulu. Zobe sezizenzela into yalo. Zobe seyilambile zilambele izwi likaNkulunkulu umhlaba wonke ngoba uthi usukela elwandle kuya elwandle usukela eningizimu enyakatho kuya eningizimu lobe lingasekho izwi likaNkulunkulu abantu bobe belambile abantu bobe bomile bomele izwi likaNkulunkulu. Uthi ke nalabo abayobe sebekhonza oDani noBerisheba bayabuwa bengaphinde bevuke. Nalabo abayobe bekhonza oDani noBerisheba bayobuwa bengaphinde bevuke ngoba bakhonza labo oDani bakhonza labo Berisheba ngoba kunendlala yezwi likaNkulunkulu kunokoma kwezwi likaNkulunkulu. Manje laba oDani noBerisheba zithixo abantu abayobe benamathele kuzo kodwa lezi ithixo zikhona bayobuka ephela bengaphinde bebe khona uyobabhubhisa uNkulunkulu. This is in short what it says. Ukuthi abantu abakhonza oDani nabantu abakhonza oBerisheba bayobuka bengaphinde bevuke bayobhujiswa. Izwi likaNkulunkulu laqala ukuphela emhlabeni mhla abezizwe benqoba abantwana bakwaIsrael. Azange izwi likaNkulunkulu liphinde libe khona emhlabeni. Abaprofeti baphela emhlabeni
mhla abezizwe benqoba abakwa-Israyeli. Izingilosi zaphela emhlabeni mhla abezizwe benqoba abakwa-Israyeli. Ngakho for almost 2,000 years, I can't even say almost ngoba namanje alikababikho alikapheleli izwi likaNkulunkulu. Kodwa for almost 2,000 years now, abantu emhlabeni bayalamba. Abantu emhlabeni wonke bomele izwi likaNkulunkulu. Alikho. Yonke lento eyenzeka emhlabeni ngodani. Yonke lezi inkolo ezikhona emhlabeni ngoBerisheba. ngoBerisheba. Kodwa izwi likaNkulunkulu emhlabeni lifike noshaya. Amen. Inkolo yokuNazaretha kuphela ebuyisa izwi likaNkulunkulu. Tabani oh bofeye lobona tabani oh tabani oh
Lesi hlabelelo uShembe akasiqambanga nje ukuthi sihlabelelo, kodwa ihlabelelo esiprofethayo, isihlabelelo esikhulumayo, isihlabelelo esikhuluma iqiniso ngoJehova. Uthi uShembe asijabule ngoba ubuNazaretha sebufikile. Izizwe ziyajabula ngoba ngokufika kobuNazaretha kuyophela ubumnyama. Ngokufika kobuNazaretha kuyoba khona ukukhanya. Njengoba izizwe zihlakazekile zingalitholi izwi lakho, kodwa ziyohlanganiswa izwi lakho, ziyohlanganiswa ubuNazaretha. And abukho ubuNazaretha obuyofeza lesi siprofeta. Abukho ubuNazaretha obuyofeza lesi isifiso sika baba mkhulu ngaphandle kwalobu ubuNazaretha okuphambi kwami njengamanje. Amen. We are the source yobuNazaretha. We are the source yobungcwele. Uma umuntu efuna ukuthi ubungcwele into enjani, kufanele ekuthole la. Uma umuntu efuna ukuthi ubuNazaretha into enjani, kufanele ukuthi ekuthole la. The holiness of God is with us. Uma umuntu efuna ukuthi uNkulunkulu
uvunula kanjani ngamaNazaretha uyokuthola la. We are the fountain yokuNazaretha. As it is now, we may look very few. Kodwa I can tell you ukuthi kodwa kuphela iminyaka ewuhlanu ibandla likaJehova elobelaziwa umhlaba wonke kobe kuyini. I give any church, whether amaNazaretha noma ngamaKristu, ngithi in 5 years time yonke inkolo kaJehova izobe ila. Noma imuphi umNazaretha ozobe efuna umNazaretha ofuna uJehova uyokuzala. Noma ngimuphi umKristu oyobe efuna inkolo kaJehova uyozala. Ngoba njengoba ngimlapha phambi kwenu nje ngithunywe ezulwini, ngithunywe ingilosi ukuthi njengoba washo uYeshua wathi umbuso wakho mawehle ube semhlabeni, intando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. This is the church which must practice that. Amen. This is the church which must practice that. Because we have got no reason not to do it. Because kufika ingilosi, kufika i-ambassador from heaven physically, not by isibonakaliso or anything. Yafika yahlala phambi kwethu, yakhuluma, yahlala nathi from 2020, from 2010 kuze kube namhlanje na ingilosi is busy teaching us, because ifuna ukuthi laba bantu engizobafundisa befane nabantu basezulwini. Amen. Kufanele ukuthi umbuso kaNkulunkulu ube semhlabeni njengoba wenziwa ezulwini. Intando kaNkulunkulu yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. And you are the only church in the whole world eyokwazi ukuba it put that into practice. Ekuqaleni kwenziwa abantwana bakwaIsrael behluleka baze banqotshwa ngabezizwe, kodwa this time we must not fail. Amen. We must not fail. Ngoba ufike ingilosi yeza ngenyawo yahlala nathi. Uma abantu bethi inkosi yehla emazwini yazobanga umuntu abantweni bese zithi ke laba abantu abangayazi indaba kaNkulunkulu uthini bethi hayi uJesu umuntu uNkulunkulu. Ngoba kuthiwa inkosi yehla ezulwini yazoba umuntu abantweni, hayi ushembe uNkulunkulu ngoba inkosi yehla ezulwini yangoba abantweni. No, they are wrong. Asiphikile ukuthi uJesu uvele ezulwini. Asiphikile ukuthi ushembe uvele ezulwini. Asiphikile futhi ukuthi uJesu inkosi. Asiphikile futhi ukuthi ushembe inkosi. Kodwa kaseni uNkulunkulu. Amen. Ngoba uNkulunkulu inkosi yamakhosi. Asiphikile ukuthi ushembe inkosi. Asiphikile ukuthi uJesu inkosi. Kodwa akasiyena inkosi yamakhosi. Inkosi yamakhosi uNkulunkulu. Amen. Inkosi yamakhosi uJehova. Amen. Vele bani umuntu ovela ezwini kufanele ukuthi manje lapha there's nothing wrong in calling that person inkosi. Ma umuntu evela ezulwini. Ayikho into wrong. Ngoba baningi abantu abangamakhosi. Nami nje ngimanje ngihambezwa kuthiwa ngiyinkosi. Ukuthi inkosi is a respect. Kukhona amakhosi ebhola. Kukhona amakhosi reggae. No Elvis Presley babe ngamakhosi. Ngakho ukuthi uyinkosi does not mean anything. Nami ngangiyinkosi yenkantolo. Asikuphikile ukuthi Jesu wayeyinkosi, asikuphikile ukuthi uShembe uyinkosi babamkhulu. Kodwa awayengayona inkosi yamakhosi. Inkosi yamakhosi uJehova. Amen. Lezi zinto kufanele ukuthi ngifundise zona ngoba njengoba
ni lapha, you are representing ibandla lasezulwini. Njengoba ni lapha, nile nhlobo yamaNazaretha owathi ubaba mkhulu useze wahloba ngabo kathathu lobu buNazaretha emazulwini onke unyaka unye. And uNkulunkulu uhloba ngamaNazaretha agcina umthetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu uhloba ngamaNazaretha athi noma esemgidini esinele uNkulunkulu. And at present abantu abagcina umthetho kaNkulunkulu without any fear of contradiction ileli bandla lamaNazaretha. Ileli bandla lamaNazaretha. And ingilosi ishilo yathi if we constantly keep on doing what we are doing, size sibe baningi sizoyibona izinto uNkulunkulu ozosenzela zona. Amen. Sizoyibona izinto uNkulunkulu ozosenzela zona. Manje ke into engifisa ukuba niyazi, which is very important. Buyisona noma bengathina abantu basephakameni noma bengathina abantu basebuhleni, kodwa isono esikhulu ukuthi ungumNazaretha uhlabela amadlozi. Isono esikhulu ukuthi ungumNazaretha uyihlanganise nezangoma. I don't care ukuthi amaNazaretha asebuhleni noma asephakameni noma aseginyezile noma asethembe ezinhlathini, kodwa mina engi-accountable to heaven directly ngiyanitshela ukuthi is a grievous sin ukuthi uhlabela amadlozi uyiNazaretha, ngoba umthetho wokuqala uNkulunkulu obeka ukuthi ungabi nabanye oNkulunkulu ngaphandle kwami. Ngakho ke awukwazi ukuthi uyoguqa phambi komunye umoya uyokhuluma nawo ngaphandle kwaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Awukwazi. Kwakula endlini la ekhaya. Kwakumhla ka-26 kuMarch 2011. Kwafika ingilosi yazongigcoba ukuthi ngiholele lebandla. Angizange mina ngagcotshwa umuntu, ngagcotshwa ingilosi. Yathi ukhona ubabelanga kodwa ngimbonanga, kodwa naye ingilosi yona yangigcoba. Sinomkhokheli. Sagcotshwa sobabili. Ngosibona. Ingilosi yayisingeluleka. And lesi seluleko eyangeluleka ngasi ingilosi ngisitshela nini ukuthi noma ngingasekho emhlabeni ningasoki kulokho engelulekwa khona ingilosi. Ngizofunda incwadi yezenzo 12 verse 21 to 23. Kwathi ngosuku olumisiweyo uHerodi wagqoka ingubo yakhe yobukhosi, wahlala esihlalweni sokwahlulela, wayesekhuluma kubantu. Abantu bamemeza bathi yizwi likaNkulunkulu akusilo elomuntu. Kepha ingilosi yenkosi yamshaya khona lapho ngokuba engamnikanga uNkulunkulu udumo, wadliwa izimpethu wafa. Le ncwadi ngangakaze ngizenzise, kodwa ngayifundela ingilosi mhla engigcoba. Yathi noma leli bandla lingaba likhulu kangakanani, ungalukothi, uzenze uNkulunkulu, noma ungakuvumi ukuthi abantu bethu uNkulunkulu. Ngoba uma abantu beke bathi uNkulunkulu wakuvuma lokho, usoyisitha sikaNkulunkulu. Njengoba kushiwo nje lapha kuthiwa ingilosi yamshaya uHerodi, ngaso lesikhathi wabola
ngaso lesikhathi waphuma impethu ngaso lesikhathi wafa yasiyanyala ke indilo sithi ungalobothi yathi uyibheke leyo nto ngaso sonke isikhathi ukuthi abantu bengathi mabe kuthanda bese bekwenza uNkulunkulu noma bekufanise noNkulunkulu ungayifanisi noNkulunkulu uhlala uyibeka phansi ngiyafisa ukuba ngikwedlulise lokho ngoba ngelinye ilanga ngiyohamba emhlabeni kusale omunye umholi senibonile ukuthi kwenzekani emakhamba umholi uqhamuka omunye umholi uqhamuka vele enze into yakhe nje ngokuthi abantu bavele bekholwe umholi bengazange bakholwa izwi likaNkulunkulu bese bethatha leyo nto eshoyi lo mholi kanti lento esho umholi akusiyona le esho uNkulunkulu bese bethatha izwi likaMholi eliphikisa izwi likaNkulunkulu njengoba kade ngiphikiswa nje kuseni kuthiwa ngiyahema nobaba mkhulu uyahema noNkulunkulu uyahema because la umuntu othi ngiyahema it shows ukuthi akazi lutho ngendaba lokukholwa akazi lutho uma azi uyihlubuka ngoba umuntu oyihlubuka akanendaba ukuthi uNkulunkulu utheni noma kunjani okuseqinisweni bethukani baba mkhulu ngoba ngikholwa ukuthi akakaze emuzi baba mkhulu ukuthi wayekhuluma lento kodwa abantu abaningi mabethuka ubaba mkhulu bethuke mina indirect kodwa babazi ukuthi lento isho baba mkhulu kodwa bese bethuka mina ngoba bebona ukuthi ngiyathukeka kodwa bengathuki mina bethuka ubaba mkhulu ngoba ukuthi singawahlabela amadlozi wonke umuntu eNazaretha uyazi ukuthi inkulumo le eyakhulunywa ubaba mkhulu ngo1927 ngoba ngihlale ngiyifunda ikhathi eziningi and uyakwazi lokho kodwa unesibindi sokuthi ngiyahema meaning ukuthi ubaba mkhulu wayehema meaning ukuthi uJehova uyahema manje ke ingilosi ithi ekukholelwa kwakho leli bandla ngiyakwenqabela ukuthi ube nemizi eminingi yoba nomuzo wakho kodwa emathempelini uyokwakha izindlu zesonto hayi izindlu zakho wena amaNazaretha esemaningi ngakuthengela ikhala ilokhuza ingilosi yathi kukhona imoto ekwasa eyindlu ngangayazi leyo moto ukuthi njani ngaso isikhathi ngangakazi ukuthi khona imoto ekuthiwa imoto home kodwa ingilosi yathi kukhona imoto eyindlu saze sakufuna sakuthola ukuthi imoto home yathi ke umuzi wakho ke koba imoto home uyothi lapho okhona ufike ngemoto home abantu abangamaNazaretha angeke behlupheke ngokuthi bekufunele indlu ngeke ulale ehotela ngeke ulale endlini enjani uyolala kwimoto home imoto home ke noma bengakuthengele enjani bathi uyoba nemoto home kuphela leyo nto ngayitshela ngithi yathi imali eyikhona ziyokwakha ilokhuza izindlu zesonto zisebenze umsebenzi wesonto. That is an instruction engayithola njengoba ngitshela nje nabofika emva kwami bayokwazi ukuthi ingilosi yasho kanje ukuthi kuleli bandla angeke umholi ehambe akha izindlu indlu yomholi koba imoto home njengamanje nginayo imoto home necaravan endala but I'm satisfied with it angadingi kali ukuza imoto home le caravan noma indala kodwa ngoba inhle ngoba ngisebenzela uNkulunkulu. Amen. Into engifuna ukuphela ngifuna ukuthi ngikwazi ukuthi ngidle ngalapho. Ngikwazi ukuthi ngigqoke kahle.
ngikwazi ukuthi mangisemotweni ngibe comfortable noma ngabe indala mayi comfortable is right because ngisebenzisa kaNkulunkulu. Amen. Ngisebenzisa angifuni ukuthi ngithi noma ngabe ethwaleli ibandla liyakhula bese ngifana namabandla ukuthi emakhulu etholakale sehamba senkakwezi ithuthutu. Angifuni ukakakwezithuthutu ngoba ngincengo kaNkulunkulu. Amen. Angifuni uhambe emphekezelo amaphoyisa. Mina ngakhula ubaba ilanga sasithi sivuke sele bengasekho wayethatha udriver nentombazana kuphela uzohamba nayo bebe bathathu emotini uma ngabe uphuma umhlangano esele yedwa ephume yedwa wayehamba ngisho ebusuku sasingazi isikhathi sikababa ilanga ukuthi uhamba nini uyapi nathi nje emzinkosi sake sathi hleli sambona ubaba ilanga nangisefikile kuseni sambona kungekho ngihlala emzinkosi bafika wahlala nje phansi walukhosi wenza ngathi inkonzo baqeda inkonzo wahamba so ngoba ngabona ubaba ilanga ukuthi wayephila impiloni ngifuna nami ukuthi ngingasuki uthi ke ubaba ilanga ngiyafisa ukuthi le page 82 encwadi kaMnyando niyazi ukuthi wathini ubaba ilanga uthi kodwa nina eyeni inkosi ayibona nguNkulunkulu kuphela ayikho enye ngakho nilibambisise lelozi noma nini noma singasekho thina emhlabeni nikhumbule ukuthi ubuNazaretha lobu lomuzi wasephameni akusiwona owomuntu. Wathi baba sikhumbule ngiyanikhumbuza ke ngoba wathi sikhumbule ukuthi thina inkosi yethu ayibonwa thina inkosi yethu uNkulunkulu. Amen. Thina asinaye uNkulunkulu obonwayo asinawo uNkulunkulu. Amanye amaNazaretha ngaba noNkulunkulu ebenani thina sinawo uNkulunkulu njoba ngiphambi kwenu nje I'm just a priest and nothing else because I'm just a servant of God. Kumele ukuthi ngenze umsebenzi kaNkulunkulu. So usifundisile ubaba ilanga wathi sikhumbuzane noma sesikhohliwe noma nini noma engasekho emhlabeni sikhumbule lokho. Yikho ngithi nikhumbule leli verse lenkulumo kaBaba uNkulunkulu ngoba wathi nikhumbule noma singasekho thina emhlabeni ezisho yena ukuthi nina aninayo inkosi ebonwayo nina inkosi yena uNkulunkulu ayikho enye. And that must be emphasized ukuthi uNkulunkulu ayikho enye. Ikhona ke ngithi amaNazaretha azi ukuthi leli bandla leli has got nothing to do with amabandla kwaShembe. Leli bandla lelo li directly accountable to God in heaven. The God, the unseen, the omnipresent, the omnipotent. Aliko accountable. Noma mina isidumbu sami ngavela ebuhleni, but as it is at present, ngakhishwa ebuhleni kwathiwa I am now accountable to God Jehovah. Wathiwa leli bandla ngilika Jehova. Wafika wathi babilanga ngakhela ibandla lika Jehova. Amen. Incwadi kaJeremiah 10 verse 11. Uyakhuluma kanje kubo onkulunkulu abangalenzanga izulu nomhlaba bayakubhubha emhlabeni naphansi kwezulu. Onkulunkulu abangalenzanga izulu nomhlaba bayobhubha. Akusho mina kusho uNkulunkulu. Manje nawe kuyakuthi uma abantu bazi ukuthi hayi sina uNkulunkulu ongalenzanga izulu nomhlaba bese bengafuni ukuthi siyifundise lezi zinto.
kanti sithunywa ukuthi simtshele iqiniso ngoba emva kwami ngase beqhamuka uNkulunkulu abangelenzanga izulu phakathi kwenu uthi wayazi baba mkhulu ukuthi hamba kube noNkulunkulu la ebandlela amanazarete abangalenzanga izulu nomhlaba bayakwazi lokho bangakwazi uphatheke kabi lapha ekhona kodwa ayikho into ozoyenza yikho bethumele mina nje ukuthi angiyiqondise amen ukuthi oNkulunkulu abangalenzanga izulu nomhlaba basozobhaxabulwa ngeke bazomthola uNkulunkulu basazobhaxabulwa ngejwe akusho mina yathi ngilosi uma ngabe ubukhohlisa abantu la emhlabeni noma ngabe uthi umfundisi noma ngabe uthi uNkulunkulu noma ngabe uthi umprofeti uyawuthi mawusufile bese ufica amadoda phambili bese ekubukisa emuva ethi uyayibona umonakalo owawenza lapha emhlabeni usuyikhalela uthi ngiyabona ethi hamba ulungise uthi buse ubuya uyothi uphaphama ethuneni uthi kuphelile ngapha uyokhala wenze yonke into akukho muntu okubona ngoba uphaphame usethuneni uphaphama esidunjini sakho kodwa sesincwatshiwe kukhona abantu abaningi abasazodla ilonda zabaholi babo bazozidla ilonda zabaholi babo ngoba lapho siyakhona nabaholi babo basazobola nabaholi babo basenkingeni angidlali sekhona abaholi abantu abasazodla ilonda labaholi ngoba noma bathanda noma bathandi laba abaholi abathi bangoNkulunkulu bayisihogweni they like it or not bayisihogweni akusho mina kusho uNkulunkulu baya esihogweni Ishlabelelo 118 inkosi uSifuna la nina ndilizi agewe
Asibheke enkosini. uNkulunkulu wasephakameni, uNkulunkulu kaShembe, sibonga umsa wakho nothando lwakho wena usimemile ukuba size enkonzweni yakho yeSabatha. Sicela Nkosi ukuba namagama ethu ebhalwe kuleyo ncwadi yasezulwini ebhala labo abathandwa nguwe. Sicela Nkosi ukuba usiphe inhliziyo zokukholwa senyanye isono. Ngaso sonke isikhathi sifune wena, ngaso sonke isikhathi sifune ukwenza ubuhle kuvela kuwe. Konke lokhu Nkosi ngiyacela ngakho igama manje uphathe. Amen.